Sawubona nginibingelele nginamkelele channel yaMaswiti Mina Production. Uma ngabe yaqala ukufika kodwa ukuthi ngizothi iqiniso ukuthi ucofa subscribe ngakho le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu udaba ngeze ngaloke njengamanje luthi ke kube nomunyu ngesikhathi ke umengameli womkhonto wesizwe ophinde ke abe former president yaseMzansi Afrika phinde abe former president ke ye-ANC umnumzane Jacob Zuma ngenkathi ke ekhuluma ke emngcwabeni kamfowabo lapho khona echaza ke ukuthi ke bese kungoyedwa umfowabo ke lo abekade emfihla bese uyedwa sene naye ongowakwabo njengamanje ukuthi ke usele yedwa kepha ke uthi ubonga khona ukuthi ke basekhona abantu abamesekayo uphinde ke waqinisekisa kuwo ke lomncaba ukuthi ke yebo noma kanjani lolu khetho luka 2024 luzoqalwa phansi njengoba ke ebusy nezinkinga ke zika IEC uphinde ke wancinca abantu ukuthi mangabe ke seqale phansi wayilwa lempilo wayinqoba mangabe ke seqalwa phansi sekuvotwa kabusha ucela ukuthi ke bavote ngoqaphelisisa kanye futhi ke nokuvula amehlo kanye ke nengqondo ngicela nje ukuthi uyizwele ukuthi ke uyibeke kanjani le ndaba mnumzane Jacob Zuma buze sishintshe imithetho sihlale sijabule. Ngiyabonga ke bakwethu isikhathi sambili ngifuna nje ukunitshela ngalensizwa kwethu ukuthi ke sesele sibabili sengisele ngedwa kodwa ke nakho nebanyasho ndini khona ningilalele ningahluleki ukuvota nivote wrong nivote kanti ngoba sizophinda futhi uphinde ukhethe ngoba basithukile ngibonga kakhulu bandla ngibonga nonke nanonke mncumalala namakhosi akhona kunesi into engiyenzile ngakha isigungu esithunywa yimi nje kuphela isigungu engisinikeze igunya lokuthi njengoba kukhona abaholi kuzo zonke lezi zifundazwe wena bangaphezulu ngiyibhidilisha nje ngesingisi ngoba ngesingisi ngisazi kahle kuthiwa provincial presidential tax team presidential tax team yes ukunqanda inkohlakalo nokuxabana bamele mina bonke lapho ngibenzile e-Eastern Cape, Northwest, KZN, Mpumalanga, Gauteng. Ngoba kukhulu esifuna ukwenza ukulungisa izwe lethu. Asikwazi ukubukela abantu abayizigebengu. Yilabo ke njengababekile ukuthi nje othi nje